Ingabe yini emangaza abantu uma uHelen esesho esikhathi sasikusho ngakusho abanye benu babona ungcono bangithuke ngoba anifuni iqiniso. Ngasho lendiqala ukuthi ayikho into eGNU la. There is no government of national unity. It's a coalition of the ANC and the DA. Abanye nje bayaphelezela. Umukhuluma ngo good IFP whatever PA bonke laba abanye nje bayaphekezela kwi coalition ye DA ne ANC. Ngathi mangusho hayi bangithuka abanye kwathiwa hayi sidlala umona. Now sokusho yena ke manje umnikazi we coalition. Ngiyakholwa manje ngathi mangikhuluma indaba irand ukuthi lento yerand iyaxaka ukuthi ihambisana nokuthi iDA yenzani. Nathini nina hayi udlala nje umona ini. Uyisho lo yena uHelen Izolo uthi yena wayelika information yama discussion kwi journalist njalo ukuze irand lilandele ama negotiation. Uma iDA neANC ngathi abavumelani irand libe phansi. Uma iDA iqhamuka nokuthi no kuhamba kahle linyuka irand kusho yena kusho mina ukuthi le irand leli landela ama leak kaHelen ukuthi wayethini beneDA. Aphi amanga ami ngoba ngayisho lento there is no collision ekhona la. Laba abanye nje abamukele nje ningabe inhliziyo ezibhlungu mukela nje abaholi benu. If we lento ekhona kuthiwa iGNU engeyona iGNU seshilo Helen iqembu lakho likuyona mukela nje ukuthi cha nikwi collision ye-DA ne-ANC nina just puppets nje akhona asebenziswayo ngoba ushilo Helen cha laba abanye cha abayongcinye ye-collision bayaphelezela nje. Kodwa iqiniso ukuthi kwaURamaphosa wacela ukuthi abize ngeGNU ukuze akwazi ukukhohlisa iANC nabantu beANC bakholwe ukuthi lento it's about unity. Yo qiniso liyaphuma. History has no blank pages. Nginibingelele ngani ukuthi kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso. Mangabe uqala nje ukuba nathi ucindezele subscribe button kanye nebell notification. Leyo ngiyabokuzwakele mncwango omunye wasopolitiki ovamise nje ukubuya ahlaziya afundise ngezinto ezenzakalayo kwipolitiki. Siyethemba uyizweleke inkulumo yakhe njengobona asidanga lutho asikhipha ngalutho sokufakela yona injengoba injalo eyikhulumela ngodaba lweGNU njengoba sazi ukuthi lona daba oluhamba phambili njengamanje yokuthi ungathi iyahlakazeka, ungathi futhi iyabumbana, ungathi nje kuyaphithizela nje since uqalile lo nyaka eNingizimu Afrika ipolitiki idla lubi kuyehla kenyuka. Sike sive uvo lwakho comment section ukuthi wena uthini ngalolu daba. Danke siyabonga. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, ubuye usixhuma kuzo zonke izinkundla zokuxhumana TikTok, Facebook, X konke nje naku Twitter. Siyabonga.